khona noma umvangeli, umfundisi, inceku kaNkulunkulu uLunga. Hallelujah. He's my brother bazalwane. We grow up together. Hlala endaweni eyodwa. Ubaba nekamera nonkosikazi wakho ma baba alunge nekamera lakhe noma wakhe. Hallelujah. Sakhula njalo esesikhule sisebadala ke. Mina ngacela ngiza la ngizohlala uTongaat. Yena wahamba bayohlala eNtuzuma. Hallelujah. But it's my brother bazalwane sikhule naye from young. Hallelujah. So kuyisibusiso esikhulu bazalwane ukuthi abe khona la namhlanje futhi azoshare izwi kaNkulunkulu. I promise you bazalwane akathuki. Beshumana ngishumana uJesu akathuki umuntu. So nonke enjwayele inhlamba ngentshole inhlamba kodwa ngizothola uJesu. Hallelujah. So I'm very grateful bazalwane futhi mase kusindiswa ifamily yakho usindiswa abantu bakini ojabula kakhulu. Because abantu bakini ibona abantu bengamboni uNkulunkulu. Abanye sisiphakela ujabulile bakhona ngisho sifale khona shabafowethu they are very happy. Angazi ngihlalela phansi. Bese uhlala phansi umfundisi ngakasho. Hallelujah. So ngiyabonga kakhulu nje bazalwane ngiyacela sisume sime ngiyako ukuqina. Uma phamisa indoda kaNkulunkulu it's a respect. Siyabonga kakhulu bomama bambosisi nonke bomama ngiyazi bathi sinami bagcine ngolosihlanu kanti ngiyoshumayela khona emzini omkhulu. Ngifike la ngihlanga ngifika nje sangabe sasikwazanga nokushintsha just fika same time sabe siza enkonzweni. Hallelujah. Masiyazi ukuthwana ngesonto nanifitshwa nangigcwele itext esontweni ngesonto nazilatheka ngishanisa Bisho ngoba ngiyazi ayikho ebuhlungu ukuthi sishumayele la ngesonto futhi angisazi khona futhi angizange ngifike kodwa ngithembe ngizwe report kuthiwa nje babegcwele itext abalande ngemoto 4 times lokhu zilala. Angazi ngijabule kanje. Ngicela iphinde ngezandla ezinkulu. Amen. Ngiyacela nje bazalwane shaya izandla shaya the man of God. uNkulunkulu umvangeli umfundisi the man of God ezala ngishaya. Ngishaya ngibona. Ungenza ngibona. Okay. Ngishaya izandla ezinkulu ngokusamukela the gift of God. In this place, I'm going to take it. I will tell us, follow my signs, and I lose it through pressure than that. Whoever I go on, I will try and then put it on my corner. This is easy. This is Sihlalo sobukhosi uyingwele Nkosi yamakhosi uhleze sihlalweni sihlalo sobukhosi Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ngayo yonke inhlonipho siyabingelela kakhulu namhlanje. Kuqala sibingelele umpostoli wethu umnikazi womsebenzi the founder and the director of Murashanta International Ministries who happens to be my brother. Ngiyambingelela yena nonkosikazi wakhe. Siyambonga uNkulunkulu noma baba sekhaya kodwa inkulu kakhulu into uNkulunkulu ayenza ngabo. Nikhona bazalwane. Kumele ube nelihlo, ube nehlo lefamily phinde ube nehlo likaNkulunkulu ubuka izinto njengale ndlela uNkulunkulu ayenza ngayo. So I just want to appreciate them. Egameni lika Jesu sibingelele Pastor Kuzwayo and Lady Pastor Mrs. Kuzwayo ngiyaxolisa sibingelele Pastor Masuku ngisafika ngithe ndawana ngakanazi kahle nonke sibingelele team sibingelele obaba omama osisi obhuti egameni lika Jesu kakhulu ke kunabo konke sibingelele umphakathi wasendaweni le ndawo Endlin yomlilo. Siyanibingelela nonke bathandekayo egameni lika Jesu.
Siyambonga uNkulunkulu ngani ukuthi enifike ngobuningi benu. Ngiyabona namhlanje indawo yokuhlala ayikho, abanye bahleli phansi. Futhi imvuselelo niyayijabulela. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ake sivule incwadi yamahubo, Mahubo 107. Sizothandaza ngale ncwadi. Ngicela uzosifundela ngeBhayibheli lesiZulu. Amahubo 107. Sizofunda ivesi lika 20 egameni lika Jesu. Or you can start from verse 1 to verse 20. Umuntu nje uzosheshisa. Ake ngisafunda Izwi. Praise God. Bongani uJehova ngokuba muhle, ngokuba umusa wakhe umi phakade. Mabasho njalo abahlengiweyo bakaJehova, abahlengileyo esandleni sesitha. Wababutha emazweni, empumalanga nasentshonalanga, enyakatho naselwandle. Verse 4. Bazulazula ehlane ngendlela yakwahlongasibi, abafumananga muzi wokuhlala. Belambile bomile, umphefumulo wabo waphela amandla phakathi kwabo. Base bekhala kuJehova ekuhluphekeni kwabo, wabakhulula ezinsizini zabo. Wabahola ngendlela elungileyo ukuba baye emzini wokuhlala. Verse 8. Mababonge uJehova ngomusa wakhe nezimangaliso zakhe kubo abantwana ababantu, ngokuba usuthisa umphefumulo langazelayo. Verse 11. Verse 11. Ngokuba babephambene namazwi kaNkulunkulu. Yes. Babesidelele isiluleko sophezukonke. Wathobisa inhliziyo yabo ngokuhlupheka. Bawa kungekho osizayo. Base bekhala kuJehova ekuhluphekeni kwabo, wabakhulula ezinsizini zabo. Wabakhipha ebumnyameni nasethunzini lokufa, waqabula izibopho zabo. Mababonge uJehova ngomusa wakhe nangezimangaliso zakhe kubo abantwana babantu. Ngokuba waphulile amasango ethusi, wanquma imigoqo yensimbi. Babe izithutha ngenxa yeziphambeko zabo, ngenxa yobubi babo babehlushwa. Umphefumulo wabo wenyanya konke ukudla, basondele emasangweni okufa. Base bekhala kuJehova ekuhluphekeni kwabo. Base bekhala kuJehova ekuhluphekeni kwabo. Yes. Wabakhulula ezinsizini zabo. Wabakhulula ezinsizini zabo. Yes. Verse 20. Wathuma izwi lakhe. Wathuma izwi lakhe. Yes. Wabaphilisa. Wabaphilisa. Yes. Wabakhulula emathuneni abo. Wabakhulula emathuneni abo. Besivala amehlo sithandaze. Baba oyingcwele siyabonga izwi lakho leli usukhulumile ngalo Nkosi, siyathandaza ukuthi ulambule kafushane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Napa abantwana bakho bahlezi phansi balalele ukuthi wena uzokhuluma uthini kubo. Siyathandaza uNkulunkulu wethu oyingcwele ukuba uzambule namhlanje, sinciphe thina ukhule wena ngegama lika Jesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Hayibo, hallelujah. Amen. Yazi mfundisi, one thing engakaze ngicabanga ukuthi ngiyoba yiyona ukuma phambi kwabantu ngikhulume nabantu. Ngikhula ngimncane, even nase high school ngangiphansi, angakhulumi futhi. I was very down. Kodwa from 2012 khona into eyenzeka. Yonke impilo yami yashintsha. Ngaba ne-encounter ne-experience engayazi. Ngaqala ngafunda ukukhuluma. Nikhona basalibani. So angifuni ke ukunimoshela isikhathi. Nanti izwi uNkulunkulu alibekile enhlizweni yami nalambulile emoyeni wami engifisa ukulishare nani bathandekayo. Now sikhonza uNkulunkulu omkhulu. We are serving a big God.
uma ubukisisa kahle indaba yomuntu noNkulunkulu yinde. Indaba yomuntu noNkulunkulu indala. Nikhona bazalwane? Amen. Ngizoshisa khulileka ngizoshisa. Ukuthi nje ngifana ne-prima stove ngiqale ngithi ukuphantsha kancane ngisakhona bazalwane. Now isuka kude lento. Now uma ubuka emuva uNkulunkulu in the everlasting endaweni noma engeke ngisho ukuthi isikhathi, but in the everlasting uNkulunkulu waba nephupho enhlizweni yakhe, waba nomuntu, wane vision, wanento ayibonayo, wanento afisa ukuyidala. Nikhona bazalwane? Now kuleyo ndawo kwakungekho sikhathi, futhi kuleyo ndawo kwakungeyona into ekuthiwa eternity. Kwakungekho sikhathi, kwakungekho eternity, kwakungekho ngisho umhlaba. uNkulunkulu wane vision ngomuntu nehumanity. Nikhona bazalwane? Now lithi iBhayibheli uma ufunda incwadi kaGenesis chapter 1, ekuqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Then uNkulunkulu kushuthi wenza idecision ukuthi no, lokho engicabangile, lokho kungaphakathi kwami, lokho engikuphuphile, lokho engikubonayo angikwenze manje kube yini ireality. Nikhona bazalwane? Now wadala izulu nomhlaba. Now mawufunda verse 2 uyathola ukuthi now kuthiwa umhlaba wawusugcwele amanzi umnyama. Angeke ngichaze kakhulu lezo izinto ukuthi kwenzakalani. Now siyathola mesifunda siqhubeka kwaze kwafika la uNkulunkulu khona ethi masenze abantu ngomfanekiso wethu benze njani, basifuze. Now lithi iBhayibheli uNkulunkulu ke wamenza umuntu ngothi lomhlabathi wayese ephefumulela umoya wakhe phakathi kwakhe. Umuntu wayese eba yini, wayese eba umphefumulo ophilayo. Nezo bazalwane? Now uNkulunkulu wamdala umuntu, lithi watshala insimu eEden, wathatha umuntu wafika wambeka lapho, wamnikeza ama-instructions, washo konke ayekusho kuAdam. Mekuqhubeka isikhathi siyathola ukuthi uNkulunkulu wabona ukuthi no, uAdam njobe yedwa akukuhle ukuthi umuntu enze njani, abe yedwa. Lithi ke wathi ngizomakhela umsizi, and then lithi iBhayibheli wamlalisa, wayesekhipha kuyena umbambo noma wakhipha ubambo lwakhe kuye wenza owesifazane. Nikhona bazalwane? Now mase bephila la ensimini, ngifuna ukuya kulento fall of man, ngoba before sishumayele sikubizele uKristu Jesu kumele sikutshele ukuthi konakalaphi. Niyezwa bazalwane? Now lithi iBhayibheli uNkulunkulu esebabekile ensimini yaseEden kwafika inyoka. Inyoka yayumkhohlisi, inyoka izo zonke izinto ngokwama characteristics achazwayo eBhayibhelini ukuthi inyoka yayumkhohlisi, yayiyiqili ngaphezu kwazo zonke izilwane uNkulunkulu azenzile. Haleluya. Now lithi iBhayibheli ke yakhuluma noEva, yathi ushilo yini uNkulunkulu ukuthi ningadli kulesi sithelo siphana indawo. Then uEva wakhuluma waphendula into ayizwile ngoba ubengekho. Nezwa bazalwane? uNkulunkulu akakhulumanga naye, uNkulunkulu ukhulume nendoda uAdam. Lithi iBhayibheli ke wasibona isihlahla sinqalelekile, wabona ukuthi sihle, silungele ukuthi singadliwa. Now wathatha lesithelo wasidla, wayesenikeza uAdam umyeni wakhe. Now emva ukuthi badle kukhonto eyenzeka. Before badle babe nobudlelwano obuhle noNkulunkulu, before badle babe nokuthula noNkulunkulu, before badle babe ngakwazi ukuphila for many years bengafi. Kodwa emva kokudla kwakhona into eyenzakala phakathi kwabo, bafa. Niyezwa bazalwane? Now baqhubeka badla, baqhubeka balima ensimini, baqhubeka benza izinto every day ezenziwa ensimini, kodwa bona sebehlukene noNkulunkulu. Niyezwa bathandekayo? Now lithi iBhayibheli when sebeqeda ukudla they umphefumulo wabo noma bafa. Ukuphi lokufa esikushoyo? Bahlukana nokuphila kaNkulunkulu, which is the life of God. Lokhu uNkulunkulu ayikho okwabaxhumanisa noNkulunkulu, bahlukana noNkulunkulu. Manje ke nansi indaba,
thina sasiku-Adam ubaba wethu sisokhalweni lakhe. So njengoba u-Adam afa nathi senze njani? Senze njani? Njengoba ubaba wethu afa sila okhalweni lwakhe nathi senze njani? Safa. Siku-Adam. Hallelujah. Now u-Adam waqhubeka wenza zonke izinto kanti sehlukene noNkulunkulu nokuphila kukaNkulunkulu. Saqhubeka isikhathi kwazalwa abantu kwazalwa igeneration yabantu abafile. Kwazalwa igeneration yabantu abahlukene noNkulunkulu. Kwazalwa igeneration yabantu abanayo imali nabahlala endlini ezinhle nabafundayo nabagqoka kahle nabahle impilo yabeqhubekayo kodwa bona banjani bafile ngoba ama standards kaNkulunkulu. Uma beqeda ukudla bafa. Hallelujah. Now lithi iBhayibheli uma befa uNkulunkulu njalo ntambama wayefika ensimini. Lithi ngelanga wafika sekuthambama ilanga wamemeza wathi Adam ukuphi na? U-Adam wasabela endaweni angabekwanga kuyona ngoba uNkulunkulu kwakunendawo ambeke kuyona ensimini amlindele ukuthi abe kuyo. Kodwa uNkulunkulu mayesembiza u-Adam akangasabela kwiposition, wasabela kwenye indawo okungesiyo le uNkulunkulu amfuna kuyo. Nikhona bazalwane? Now ngifuna ukubuyela kwi-text yami la sifunda khona siyathola ukuthi uNkulunkulu la noma uDavide uyabhala la ubhala incwadi yamahubo. uDavide bazalwane, he was a poet, he was a prophet. Ungambiza umnikeze wonke ama-title ngoba uDavide he was a king. Ziningi izinto uDavide ongayikhuluma ngaye, but angifuni ukukhuluma kakhulu ngeprofile kaDavide, but nansi into engifuna ukukhuluma ngayo. Emva wonke lo monakalo owonakale ensimini yase-Edeni, lithi iBhayibheli uNkulunkulu wathuma izwi lakhe. Hayibo nikhona bazalwane? uNkulunkulu wabona ukuthi sengizame yonke into, sengizame igazi lezilwane, sengizame igazi lamagusha, sengizame igazi lezimbuzi, sengizame yonke into ebengayizama ukuze ngibuyise umuntu. Lithi iBhayibheli wathuma izwi lakhe. Hallelujah. He sent forth his word. Okay. Wabaphilisa. Amen. Wayeseyabavusa emathuneni abo. Hallelujah. Wabona uNkulunkulu ukuthi yonke imizamo yami ihlulekile. Ayisekho manje enye into ezolamula lo monakalo. Ayisekho manje enye into ezolamula ukuthi umuntu abuyele kimi aphile avuke emathuneni akhe ngaphandle ukuthi ngithumele uKristu. Lithi iBhayibheli wathumela izwi lakhe wabaphilisa. Ingakho mawufunda incwadi kaJohn chapter 1 verse 1 lithi ekuqaleni ulizwi wayekhona, ekuqaleni ulizwi wayenguNkulunkulu, ulizwi wayenguNkulunkulu, yena lowo konke kwavela ngaye, ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho. Kuwo konke okuvelileyo, ngamanye amagama ulizwi zonke lezi zinto zazidalwa nguye, zidalwa ngaye, zidalelwa yena, zidalwa ngamandla akhe. Nikhona bazalwane? Now lithi iBhayibheli wathuma izwi wabaphilisa, wabavusa emathuneni abo. Ngamanye amagama ayikho enye into engavusa umuntu ethuneni lakhe, ayikho into engavusa umuntu eguleni kwakhe, ayikho into engavusa umuntu ezinkingeni zakhe, ayikho into engavusa umuntu ekufeni kwakhe ngaphandle kukaKristu Jesu. uKristu Jesu kuphela uNkulunkulu amthumela. Lithi iBhayibheli lami uNkulunkulu walithanda kangaka izwe waze wanikela ngendodana yakhe izelwe iyodwa kuba ilona lowo okholwa yiyo angabe sabhubha kodwa abe nokuphila okuphakade. Ngamanye amagama uNkulunkulu wakhipha izwi lakhe. Lithi iBhayibheli uma uzofika izwi lakhe wamenyezelwa 4000 years ago
wathiwa bheka intombi yokhulelwa izale indodana, le ndodana iyoqanjwa igama kuthiwa umaluleko olungileyo u-Emmanuel. Lithi iBhayibheli intombi yakhulelwa, intombi ingakaze iyazi indoda. Lithi iBhayibheli lami uma le ntombi ikhulelwa kwazwakala indawo yonke ukuthi hayibo khona into eyenzakalayo manje, kanti sekufika ulizwi likaNkulunkulu. Haleluya. Uma ethuma izwi lakhe, lithi iBhayibheli uma lifika lelizwi lafika laya kuJohane, lithi iBhayibheli uJohane wayebhizi ebhabhadisa emfuleni iJordani. Uthi Johane mfowethu ngibhabhadisa, uthi Johane ngeke ngikwazi ukukubhabhadisa ngoba manje umkhulu kakhulu wena kunami, kodwa uthi hayi ngibhabhadise ukuze sizofakaza siphelelisa ukulunga kukaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli uma evuma uJohane eqala wamfaka ngaphansi emanzini, lithi iBhayibheli umoya kaNkulunkulu wehla phezu kwakhe njengejuba, kwazwakala iphimbo phezulu lathi this is my son whom I am well pleased. Indodana yami le engithokozile ngayo. Uma lifika izwi, lithi iBhayibheli lami wahamba ngawo lowo moya, wahamba wayehlane, lafika ehlane laya phezulu entabeni, lafika ehlane lahlangana noSathane lalingwa. Wathi uSathane lo izwi leli hayibo ushilo yini ukuthi uNkulunkulu wathi uma ungathatha lesi sinkwa ushintshe sibe izinkwa, lamatshe abe izinkwa, wamthembisa zonke izinto ayingamthembisa zona. Wathi hayi Sathane kubhaliwe. Hayi bo bazalwane ngisekhona nawu leli izwi liyangibusisa. Uma leli izwi libuya entabeni, lithi iBhayibheli lami waqala wenza imangaliso, waphilisa abagulayo, wavusa abafile, ababeyishosha basukuma, ababeyibhubhuthe basukuma. Abo kwenze njani? Kwafika izwi lakhe walithuma wabaphilisa ezifeni zabo. Hayi bo bazalwane ngisekhona. Lithi iBhayibheli lami ngelinye ilanga lona leli izwi lafika endaweni ekuthiwa umpheme kaSolomon. Lafika lapho indoda yayisihlale 38 years igula ingasakwazi ukuphila. Lithi iBhayibheli lami uyabuza uJesu uthi uyathanda yini ukuphila? Uthi le ndoda hayi ngiyathanda ukuphila kodwa nginenkinga eyodwa, uma sengithi ngiyangena anginayo umuntu. Ngamanye amagama inhliziyo yami iyafuna ukuphila kodwa ngiswele umuntu ozongifaka ngaphakathi. iBhayibheli lami lithi lathi thatha ukuthabatha uhlaka lwakho usukume uhambe. Ngaso leso sikhathi same time wasukuma lo muntu wathabatha uhlaka lwakhe wahamba. Hayibo uyangizwa namhlanje? Wathuma izwi lakhe wabaphilisa, wabavusa emathuneni abo. Ngiyalithanda leli izwi. Uma lifika ngelinye ilanga kukhona indodana efile, that boy was dead, indodana kaJariyu. Kodwa makufika leli izwi liyafika uthi uJariyu umntana ufile. Lithi iBhayibheli lami uJesu wathi hayi khululeka ngizomvusa. Lithi iBhayibheli lami wamvusa umfana, kwamangala wonke umuntu, kwamangala ixuku. iBhayibheli lami lithi makufika leli izwi uJesu waseNazaretha wafika komunye umuzi. Hayibo niyangizwa bazalwane? Wafika emzini uthiwa umfelokazi. Lo mfelokazi wayinendodakazi eyayifile. This daughter was dead. Lithi iBhayibheli mekufika uJesu, ngoba njalo mekufika uJesu kunento extraordinary ezokwenzeka. Njengoba efikile la endlini yomlilo kunento extraordinary ezokwenzeka empilweni yakhe. Ukuthi amen. Nawe mekufika uJesu, lithi iBhayibheli lami walula isandla enganeni efinile phansi, wathi Talitha bomntombazane ngithi kuwe vuka. Njalo uJesu uma efika endaweni kukhona into strange ne powerful azoyenza. Ngelinye ilanga wafika kuye impuputhe eziwu-10 zezabuye. Lithi iBhayibheli lami wathinta amehlo azo avuleka, ngoba uJesu akukho into angeke ayilungise. Akunandaba ukuthi uhlupheka kangakanani,
kanjani, akunandaba ukuthi icondition yakho seyithathe isikhathi singakanani, akunandaba ukuthi isiphi isifo ogula ngaso, kodwa mekufika uJesu uzoba khona ushintsho. Hayibo, haleluya. Uma kufika uJesu, lithi iBhayibheli ngelinye ilanga wafika ethuneni likaLazaru. uLazaru wayesena 4 days eshonile. Hayibo, nikhona bazalwane. Uma eya ethuneni lakhe bathi hayi useyanuka, kodwa befika uJesu uthi hayi uLazaru akafile ulele. Hayi bazalwane, ngoba zonke izinto ezifile kubantu kodwa kuJesu ziyaphila. Ngoba zonke izinto eseyibukeka zinempethu kodwa masifika kuJesu, uJesu yena ubona ithemba. Hayibo, haleluya. Lithi iBhayibheli befika ethuneni likaLazaru wathi vulani ithuna. Akangasho uLazarus phuma, wathi Lazarus. Akasho uLazarus vuka, wathi Lazarus phuma. Hayibo, niyangizwa bazalwane? Akasho uLazarus vuka, wathi Lazarus phuma. Ngamanye amagama uNkulunkulu mekhuluma ebuka isimo sakho, akabona into efile. Ngiyabona wena ukuthi awusasebenzi for iminyaka eminingi, awusebenzi kade uzama izinto zakho and your condition is very bad, kodwa uJesu mebuka isimo sakho. Hayibo, haleluya. uJesu akabona isimo esifile. uJesu lithi iBhayibheli wathi Lazarus phuma. Uma kufika izwi likaNkulunkulu, your condition is bound to change. Amen. Hallelujah. Your condition is bound to change. Glory to Jesus. Wathuma izwi lakhe, wabaphilisa, wabavusa emathuneni abo. Bebefile ngezona nangephambeko, kodwa bekufika uJesu ethunywa eyizwi kaNkulunkulu. uNkulunkulu wabavusa. uNkulunkulu wabavusa. Namhlanje uNkulunkulu ekuvusa. Anglazi ithuna ohlezi kulo, angisazi isimo ohlezi kuso, anglazi ithuna lakho ukuthi usuhlale kulo isikhathi esingakanani. But I have come to announce, I have come to proclaim, I have come to declare ukuthi namhlanje usuku lwakho. uNkulunkulu wami namhlanje uzovula amathuna. Hallelujah. uNkulunkulu wami namhlanje uthumela izwi lakhe. Ake siphakame sime ngenyawo. Ngiyezwa sengifuna ukuthandaza. Wathuma izwi lakhe, wathuma izwi lakhe, wathuma izwi lakhe, wabaphilisa, wabavusa emathuneni abo. Sesiyathandaza, sesiyathandaza. He sent forth his word. Oh yeah. He sent forth his word. Njalo bezokwenza into uNkulunkulu uthumela izwi lakhe. Akenzi lutho engathumelanga izwi lakhe. Ngiyayibonakaliso nemangaliso zilandela izwi lakhe. Yonke into noma ezodala umhlaba kwakhuluma izwi lakhe. Yonke into ayenza yona ayilungisayo nafuna ukuyenza uthumela izwi phambili. Hayibo, haleluya. Sengiyathandaza. Ubani lo namhlanje uthi mfundisi, ake sivala amehlo ukuthi ngiyathandaza manje. Kade ngikhala, kade isimo sami sinzima, abangani bami bangishiyile, ihlobo zami zingishiyile, bonke abantu ngibazamile kodwa akuhambi kahle. Jesu ngisize, Jesu ngihawukele. Ngifuna lo muntu namhlanje ngizothandaza nawe namhlanje. This is your day, this is your night. uNkulunkulu namhlanje ufikile ukuzokhulula. Wherever you are, phakamisa isandla sakho. Sengifuna ukuthandaza nawe namhlanje. Wathuma izwi lakhe wabaphilisa. Namhlanje izwi lithunyelwe kuwe, so that your life will change. Ubani othi Jesu ngisize, namhlanje ngiza kuwe Nkosi. Kade ngikhala, kodwa izinto zami ayilunganga. Bengazi ukuthi wena Jesu khona. God bless you, God bless you, God bless you. Khona omunye, lift up your hand.
Oh, namhlanje ilanga lakho. Yes. God bless you emuva. Bonke abaphakamisa izandla abafuna ukuza kuJesu abagijime beze ngaphambili. Umfundisi uzothandaza ilanga lakho namhlanje. Oh. Wathumela uKristu ngenxa yakho. Wabethela usiphambanweni ngenxa yakho. This is your night. Yonke into izoshintsha. Isimo sakho besinzima. Kodwa namhlanje uyabizwa. Ungayenzi likhulu inhliziyo yakho. Ubani lo oyenza likhulu inhliziyo yakhe? Namhlanje uyabizwa. Ake sivala amehlo akho. Ngizokunikeza ithuba lokugcina. Nangu uJesu ebusuku. Nangu uJesu uyakubiza. Koze kube nini ukhala, koze kube nini isimo sakho sinzima. Sondela kuJesu. Ngifuna ugijima uze ngaphambili. Ungabasaba abantu. Ungabasaba abangani bakho. Ungabasaba abantu nomakhelwane bakho. God bless ukhona omunye. Phefumlo wami ophelelaphi wezinsizi zalo umhla ilanga lami ila Kosi yami Phefumlo wami ophelelaphi kwezinsizi yebo zalo umhla ilanga lami la Kosi yami Ngicela sithuleni sonke.